Zula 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 nje nomalanga we Zula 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 nje nomalanga we Zula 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 nje nomalanga we Zula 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 nje nomalanga sekuphele ixesha nomalanga Ndoda. Uqiniso. Ngikhamba la. Ayikhamba angisakwazi. Ngizongiqoya bekhaya ngizokuthi ubaba lapho engibulala ngomsebenzi. Dlala ngawe yini? Futhi uma ngasicela le ndaba mfethu hayi. Ngangiphikisa ngisho nokumbikisa. Nje mfethu ukuthi ubaba hayi laphana nje ekhaya mfethu angiphethe kahle neze. Sengiyapheka, ngiyawasha, ngenza konke nje mfowethu. Konke nje ekhaya kwenziwa yimi. Baba kenzi lutho, ubuye edakiwe, efuna ngisho nokungishaya. Kenzi lutho. Hayi impela ngeke manje hey sekuphatha kabuhlungu mngani wami ngoba sesebenzisa advantage ukuthi uma wakho sahamba emhlabeni. Mfethu, sengicabanga nokubulala mfowethu. Hayi kabe ungayibulali nje vele urelax namfowethu yabo. Hayi ngiyakuzwa mfethu, kodwa lento eyenziwa ubaba kimi mfana ngiyithanda. Hayi angiyakuzwela impela mngani wami hey. Ngolo kuthiwa nami ngcono ngathi yabuhlala phakini mhlambe singasizana basizana. Mfethu ngaba bovu laba beyamanza mfethu hey. Hey. Manje nasenza ngisenze sibi manje sezoyakushaya. Nje mfethu nalapha ekhaya sengicabanga ngisho nokubaleka. Khuleka mngani wami ungabaleki hayi ungabaleki. Ngcono mhlawumbe ungatshontsha nefoni yababakho yabo ithinto anibakho yabo. Ya, naleli plan elihle, mina ngintshontshe nje. Ngisho ifoni yababa ngifonele u-aunty, ngibatshela isimo senzeka kimi. Hey, phela babakho senza esibi manje ucabanga nokubaleka ekhaya. Ubani uzobheka lapha ekhaya mase ngekho naye sekushiyile emhlabeni. Angazi mfethu. Hey mfethu, ayikongcono umbone ufonele labo anibakho mhlawumbe nabo bengakusiza ngendlela abakusiza ngayo yabo. Ya, mhlawumbe nabo bengabuya. Hey.